Ngithi kunentwana lapha yami ebilandela uMaskandi iphinde ibe umhlaziyi edlule emhlabeni. Siqiniseko Mvelase, siqiniseko ntwana yami, rest in peace. Besingakaze sixhumane nawe, mongakaze ufike uze kumina. Ekuthiwa ngakubiza ngathi woza, wawuzophepha. Njengoba ngakwazi ukuba nethuba ngabiza uMax Makhanya wafika waphepha. And uMax Makhanya into engithande kuyena uyayihlonipha insizwa, ngoba ngingimuzwe eyibiza insizwa azabize ngisho uMavava umfoka Sikhakhane akhombisa ukubahlonipha. Inkunzi ke leya. Abize uJacob Zuma akhombisa ukubahlonipha, abize nathi akhombisa ukusihlonipha. Inkunzi ahamba ayomemeza emculweni lapha ya kule mdlalo wabo umculo lapha ya, naye umbona ukuthi uyawu-enjoy la mdlalo futhi uyadlala uMax, akekho personal. Kodwa njengoba kudlule wena mfoka Mvelase, I wish ukuthi ngakubiza ngahlala nawe phansi sasokhuluma, ngangizokhuluma like a brother to you and nginesure ukuthi wawuzongizwa. And ngibone kuyi-task yami ukuthi kuzomele labafana ngibabize ngokuhlukahlukana, ngoba asifune igazi thina elizochitheka la, ngoba siyazi ukuchitha kwegazi ukuthi yini. Asifune igazi elizochitheka. Kusuka manje bonke labafana engibabonayo ukuthi bayi-target ngenxa yezenzo zabo abangayi-understand abanye abantu, ngizobabiza ngihlale phansi nabo. Iphutha lami ngabiza uMax Makhanya kuphela, kanti baningi abafana engisazobabiza. Omunye umfana engizombiza maduze eze kumina ile kuthiwa uSiyamyeza. uSiyamyeza ngizombiza eze, ngiyonitshela mase ngimbiza. Kodwa futhi mase ngimbizile ngineshock ukuthi uyongilalela. Ngeke mina baba ngikwazi ukuhlonishwa zinyanga ebezitshela ukuthi zisile, zafika zeza la kumina esigodlweni seyizoxolisa, mase ngizohlulwa izingane zami lezi. Bonke labafana bako TikTok, mase ngikhulumile naye ngambiza, uyashintsha bengane yami, avikelwe yithi, avikelwe yithi ngendlela yakhona. Mawusuthinta yena evikelwe yithi, uthinte thina, ngeke ukuthola ukuphumula emhlabeni, ngoba siyakwazi ukubona ukuthi inombolo ihambe kanjani. Ngeke usididise thina. Ungawadidisa amaphoyisa, ungawadidisa umndeni, but ngeke mina, khohlwa, khohlwa. Mawusuthinte umuntu engithi angathintwa lo, ngoba usezwile, wena umthinte ngenkani. Kodwa nomuntu uma simkhuza futhi naye akakhuzeke. Uma engakhuzeki naye uyinja nje. Ngoba phela mase sithe siyakhuza thina, sisober, sisober, siyakhuza. So siqiniseka ngithola ngithuba ndoda lokukubiza ukuthi uze kumina. Kodwa ngithi mfethu wena nefamily, ifamily ayiduduzeke. Kodwa mina njengo King Bhaka benge ngikubuke ku TikTok, khona okuhle ngikwaziyo, kukhona futhi ebengibona ukuthi ngingakukhuza la, kukhona futhi okuhle ngithi ngeke ngikukhuze la. Uhlakaniphile mfana wami, rest in peace ndoda. Ekuthiwa ngikho busy, bengizofika ngisho emngcwabeni wakho. Umngcwabo bengizohamba ke, angihambi imngcwabo mina, kodwa lo wakho bengizohamba siqiniseko, ngoba iphutha lami angikubizanga, ngoba ngineshock ukuthi ubuzofika. Mangimbiza umuntu akadabuli, njengoba ungazange uzofike, ingoba yimina wakubizanga. Benge ngilonge ngithi mina ngithi ngiyaprofita mina, ngibelieve ukuyisolve iproblem, angibelieve ukuprofita amasimba mina, ngisolve iproblem mina. 7 July sonke isikayi zikaMakhandakhanda sinohlelo esinalo. Inamba yami 079, I mean I'm not July njalo, 7777 kulinyanga esiqalile, shuthi next week ya mhla ka 7 kulinyanga, mangaphosisi uJune lo, mangaphosisi uJune lo. Bhuti wami ngicela uvume ngekhanda lapho, uJune lo sikuwa. Yes, uJune noma May. uJune ya mangaphosisi uJune ya, angizange libheke current uJune awuphelile manje uMay uJune. Ngicorrecteni phela la, uJune lo shuthi u7 June It's next week. Lapha sivumelaneni ngokuthi 7 June. Yes, uJune, thank you. Thank you, uJune. 7 June zonke zizobe sihlangene. Ngizon update kahle on Tuesday. Thank you so much kulaba abangikhumbuzayo lapha. Nginithanda ukubhubha. Ngiyanithembisa ukuthi ngiyohlala nginivikela mina njengo King wenu. Into emnandi mina ngidila nabantu abakuma level angafani empilo. Level difference level. Yeah, 7 June. Bonke abanoma khanda oil. Abangenawo ngizoba update on Tuesday ukuthi sokwenzani 7 June. Abona makhana oil abazi ukuthi laba basala sangayi iskebheni siyiskebheni. Mina ngifuna umuntu acebe ngenkani manje. Ngeke silosibuka abantu beceba kushona lena lena. Ngifuna abantu bacebe ngenkani njengamanje. Uma ungakawutholi makhana oil ngicela uwuthole. Ngifuna abantu bacebe ngenkani. Manje siyayiforce asayincengi lento. Sinawo wonke amandla. Sinawo wonke amandla. Ngifuna abantu baphile bese beceba ngenkani abantu manje. Ingakho yonke into yami ya extend, umuzi osedamini ya extendwa, idamu la extendwa, amandla ya extendwa. Ngifuna abantu bacebe ngenkani njengamanje. Yabo, siqiniseko mfethu, rest in peace, rest in peace. Mndeni wakhe uNkulunkulu akanibophe ngebhande linyama nangebhande lakamoya. Isimo enikuso njengamanje uKing Bhakazini ukuthi ukunye nani, bekumele ngimbize isiqiniseko besohlala naye phansi. And umuntu bengahlala nawo phansi akwenzekanga ngizwa. Yabo mina ngakwazi ukuziwa umuntu ababethi akezwa umuntu emhlabeni, wangizwa uMax Makhanya. Namhlanje uMax Makhanya uyasihlonipha isilo esiphethe. Awusozwa wamuzwa isithuka after ahlala nami phansi. No nosiqiniseko naye ubezohlala nami phansi. Iphuthe ngilenzile bengiyibhizi kakhulu ngoba kunezinto eziningi iyakhiwe edamini, uyabona. Yakhiwe edamini, bekumele futhi ipower ibisingifuna ilimousine, bekumele ngiyothenga ilimousine, ilimousine mangiyithenga ngaphakathi kumele ibe ilobukhazikhazi ufunwa ipower. Bengigaxele nje kule nyanga angitholanga ithuba kuMay, yabo uMay bengigaxele nje. Kodwa ke so far yonke into has been sorted and everything is in order. Yabo. Sibonge futhi nalabo bantu labo abakwaziyo ukungithinta bacela usizo mase ngiyakwazi ukubasiza nalabo abezayo. Ngiyanithembisa ukuthi esiqalile siyaqeda. Abangibizi King Bhaka for nothing. Bathi ngihambile, bathi ngibolile, bathi ngizenzile. I am an expert kulento zakamoya. No one can ever challenge me. No one. Angikhathazi ungaba uprofessor, udokotela, uprofessor, with theology or whatever you may call yourself. But when it comes to lento zakamoya uyadinga. And ngibonge futhi namaphephandaba afana no Daily Sun, o Daily Sun, oSolezwe, oLanga, o Sunday World, abathi mabengabe befuna ukubhala ngento ka spiritual sebeyaqala bayangifonela bafuna ama comments wami. Ngiyalibongela madoda, akushongo mina ukuthi buzani mina, nibuka ama video wami and angilahli noma kuthiwa kudlula umuntu nginitshela ungqo ukuthi kwenzekeni la. But asingakhulumi ngabantu abadlulayo, asikhulume ngabantu abasindayo nabavikelwayo. Yabo, ngiyacela ukuthi umuntu engizomcela kulezi insuku, hayi namhlanje kuleli sonto ngibhizi kakhulu, kodwa khona nje intwana engiyikhonzile ehlakaniphile kuthi usiyamyeza, ngizombiza usiyamyeza, ngizohlala phansi ngizonitshela mase ngimbiza ukuthi ngibhizi kakhulu edamini ngoba extend idamu ku extendwa everything. Ipower isebenza ngenye indlela ipower njengamanje. uNkulunkulu anibusise emakhaya. Inamba yami 0798130260 eyokusebenza leyo namba. uNkulunkulu anibusise. May God bless you. I love you all wherever you are. Without you I am nothing but problems. You made me to be the king, but of course I am today. I love you all. Bye.